kodwa uma sithi umoya kaShembe phakathi siqonda ukuthi umoya kaShembe unyazi lwesuku kunjalo lona phela uNkulunkulu ukhona akekho onesimazi. Lembukeliso wemukele ohlelweni Shembe Spotlight. Igama nginguDo wakwaZulu. Ngingubaba kaPumpkin. Kulolu hlelo siqonde ukubuyisa ithemba nokuzigqaja kumaNazaretha angosaziwayo njengalokhu sicela wona kuba asivakashele sixoxe nawo ngohambo lwawo lokuthi umuntu uyaziwa kanti futhi uyiNazaretha. Sibe nenhlanhla ukuthi namhlanje sivakashelwe ubaba Usibonga konke Gcwensa ongumholi weqembu lomculo Amaviyo. Sibonga konke Mfowandimandi, asibonge kakhulu isikhathi sakho osiphe sona bese sikubingelela siwemukela ohlelweni. Uma ngivuma ke mina baba kaMkeni ngithi ngayibuka ngayithanda ngiyaliveli nothando la ngiyabingelela baba kaMkeni. Siyabonga kakhulu. Yazi ungikhumbuza indaba yokuthi ngaye ngabona leyo ngoma yenu dala nje ku YouTube inama views awu 4 million. Kodwa ke asikho lapho nakho la sikhona namhlanje. La emculweni wenu ningamaviyo. Mhlawumbe uma ungasithatha nje usibeke ukuthi uma sikhuluma ngamaviyo obani amaviyo nokuthi igama elithi amaviyo lichaza ukuthini ngoba omunye angacabanga mhlawumbe impi acabanga mhlawumbe nokuhloma nabantu abaphethe izikhali obani amaviyo. Amaviyo intokazi nezinsizwa zasemaphephetheni ezakhele inkosi ukugwala. Siqhamuka ke egodini ezihlukene zikhule ndawonye zafunda ndawonye sikhule ke siyenza lo mculo ezikoleni ngoba umculo wombholoko umculo obukhona kule emakhaya uma silethe umakoti umkhuyaneze lokho umculo obuvele wenziwa aseyuhlanganisa amaviyo aseyuthaka wawusuphuma ile ligolide ke uyibona njengamanje ukuze umuntu omncane nomdala uthande. Amaviyo ke igama kahle ukuthi ukhuluma ngamaviyo ukhuluma ngebutho ibutho. So ke uma sithi samaviyo sikhuluma ngeviyo lezinsizwa neviyo leyintombi bese sihlangene kuba amaviyo phuma ibutho. Kodwa kulamaviyo esikhuluma ngawo akulona iqembu lamaviyo asekhulile ngoba sike sinibone nenza into yeni iqembu lamaviyo labantu esingathi abantu abasebasha kunjalo kakhulu abantu abasebancane. Kuleli qembu lenu lamaviyo ubani owalihlanganisa walibumba laze laba yilento eliyona njengamanje noma mhlawumbe kwavele kwenzeka nje kumi kanjani? Ngethatha ke kwaba umbono vela kuSibongo sawahlanganisa ngoba ngisho ukuthi into ebesikhula siyenza esikoleni so thebe sesiphumile kwaba nesikhashana lesihlele emakhaya ngase ngixhumana nezintokazi nezinsizwa besivele sikwenza nalomculo bafowethu kubonakala ngathi iindustry ihamba yashoda kunegenre engekho abasizamele lento besifaka siyiteste nje sibone abantu bazoyamkela kanjani ngase sihlanganisa ke yaba yibhomu ngoba ibhomu emhlabeni sithandwa abantu bayamukela kanjani? Bayamukela kakhulu ngoba ngabe wathinta lo umaviyo shi angazi ukuthi manje kuya ku 15 million ujabula kwabantu. Ingoma zenu zimnandi ngendlela eyisimangaliso zivusa uhlevana umuntu mayilalela kodwa siba nemibuzo yokuthi ubani oqamba lezi ngoma ngabe uyena uSibonga Gcwensa noma omunye umuntu oseceleni noma mhlawumbe amaviyo nje wonke avumelekile ukuthi aqambe ingoma bese ibe kwetafuleni bese yahlatshelela? Amaviyo wonke avumelekile ukuqamba ingoma mhlawumbe ngicela lapho kodwa kulokho kukhona uNkulunkulu bese angiphi ithuba lokuthi kube yimi ubhalayo kulokho kukhona njengamanje uma ngibhala ke kahle kahle ngilalela into uNkulunkulu asuke eyikhuluma kumina ngaleso sikhathi bese kuba yiye ngidlulisayo iye kubantu ngendlela asuke efuna ngayo ngoba umuntu ulalela umculo wamaviyo uhlele esigcini sesintu uthi umulalela ukukhumbuza ukuthi uNomAfrika ukukhumbuza ukuthi wasemakhaya yila sihleli khona kakhulu besibhala senze ukuthi abantu basemakhaya nabantu baseAfrika bayiqhenye ngento yabo. Ukusebenza nabantu abaningi ikakhulukazi egroup asiyona into elula. Uma nizohlangana uthola omunye manje nizohlangana ngo5 omunye uzofika kuqala ngo4 khona uzofika nje noma ngo5 khona uzofika ngo6 abike lokhu nalokho kinina kwenzeka kalula yini
ukuhlangana nokusebenzisana njengeqembu lamaviyo? Uma uphethe abantu kuqala uNkulunkulu ufuneka kuphe ukuphatha abantu kungabi into iphoqa wena ukuthi labantu ufuna ukubaphatha ngoba uma uhlangene nabantu kusuke kuzoba nezinkinga kufanele ukwazi ukuba understand ngamunye ngoba labantu baphuma emakhaya angafani kuqala baphume ngezimfundiso ezingafani uma ke benza la bazoza nalezi zinto zabo bonke yikho ke sekukhona kuthiwa kufike ngo6 bekhona ufika ngo8 bekhona ufika ngo9 kufanele kodwa bonke usukwenzile ukwazi bagcina beyinto eyodwa bezokhipha le nto osukuyifuna bese niyadlula kulezi inkinga esesisuke sendlule kuzona lezokwazi ukuthi nihlale kahle. Uma sinuhlanganisa umculo asithi niya practice senihlangene kulula yini ukuthi sibanibani mina ngizothi wena bese uthi ngoba sesibone kwezinye ingoma mhlambe uyaqala kube khona omunye onukulekelelayo bese iyangena igroup kulula ukwenza lokho noma mhlambe akuba umzukuzuku ubone ukuthi engathi kuzosekuseni ke hayi kulula ngenhlanhla ingane zamaviyo ingane vele eziphiwa amathalente okwami ukuthi bese kukuhlanganisa lokho engisuke ngikudinga nalokho ekusefanele kuphume ngale ndlela efanele kuphume ngayo kodwa ukuthi wena bambo soprano bambo alto bambo bass into abayijwayele nabaphiwe yona bakwazi ukuyenza nje kalula. Siyazi ukuthi wena uyinazaretha lokho akubuzwa sikwazi nje kahle eqenjini lamaviyo nonke ngamaNazaretha noma ingane zomphakathi sivumeleke ukuthi zibe ingxenye yeqembu lamaviyo. Asiwa naMaNazaretha sonke kodwa ke izingane zomphakathi lezi understandayo inkolo yaMaNazaretha nezithandayo so akubona aMaNazaretha wonke akhona izingane zomphakathi phakathi kwazo futhi khona aMaNazaretha bephethwe yiNazaretha futhi. So izinto zenzeka kalula ngoba nakho unomoya kaShembe phakathi kodwa masithi umoya kaShembe phakathi siqonda ukuthi umoya kaShembe unyazi lwesuku kunjalo mina uNkulunkulu ukhona ke konke simazi. Amaviyo uma njoba nisebenza nje niyabizwa lapha nalapha mhlambe imicimbi enihambe nayo kukhona yini nithi lo mcimbi engathi umculo wethu awuhambisani nawo mhlawumbe ukuthi kushoniwe mhlawumbe umculo nawuhambisani kodwa nibaningi kakhulu uma nihambisa lo mculo wenu emcimbini njengemshado nembezo njalo njalo ikhona nemicimbi enithanda ungahambisani nayo? Ngokubuka kwabantu nangendlela isimo esuke siyisona kungenzeka lokho ngoba uma ngisho umculo wethu uyi-tradition kakhulu mhlambe umufaka umubuka umngcwabo kufanele kube inkolo kubeka njengenkolo kufanele ingene lapho kodwa kuyo eminye imicimbi ngicabanga ukuthi okubalulekile omaviyo ukujabulisa abantu ukuba wajabulisa ingasibi isikhathi nini akubalulekile uma umuntu kuphela ezobiza amaviyo kube wathanda yena efuna ukuthwala lesuke eyithola siyafuka nabo. Imfowethu manje uyazi indlela ebeka ngayo lento yenza ukuthi nombukeli nje osekhaya aheheke afise nokwazi ukuthi lo mculo wenu angawuthola kanjani njalo njalo kulungile ithuba elinjengalelo sizolithola ukuthi mhlambe usibeke kuleso sithombe kodwa kuleli iqophelo ake sihlabe ikhefu ungayindawo umbukeli siyabuya khona manje. Nesibemukele mbukeli kuShembe Spotlight usekhona umholi wamaviyo sisaxoxa naye ngalesi sikhathi ubaba uNdimande uNdimande ngaphambi kokuthi sihlale ikhefu bekukhona umbuzo ebesithi sizoba nawo la ukuthi njengeqembu lamaviyo enicula lomculo ohlabahlosi kangaka ngokwenu nifisa ukuthi lo mculo uhambe uzufike kuphi niyibona nikuphi nina esikhathini esizayo? Ngicabanga ukuthi uhambe sesuluhambile noma selunesikhashana kodwa futhi sakaqedi uma sisaphila sisaphefumula asikaqedi okusinika ukuthi amaviyo siwafisa ukwabone kude kakhulu kusuka manje kuya phambili ngoba uma siboka sesiyithintile eSouth Africa sathi kuyigudla khona kufanele siwele siye phesheya so hambe wonke amazwe aphesheya so ke kuningi esafisa lesikafisa ukubona okuhle kwenzeka kumaviyo siyafisa ukubona amaviyo kusasa amanzi ubona wonke ingane ethiwa zinezinto zabo abantu drive imoto yakho bawuhlala emzini wakhe ngenxa nje yamaviyo ngaphezulu kwakho konke lokho sifuthi umkhazi guga noma simshiya lelizwe isale liphile ingafi boy ibe yinto eyophila kuzoba phakathi laba ufika idlulele kwabanye ngenxa yethu nje.
uma uselapho uthi ufisa ukuthi umculo wenu uzofinyelele naphesheya, zikhona yini inhlelo noma bakhona yini abantu eseniqhumene nabo emazingeni athe baphezudlwana okubukeka sengathi bangayivula indlela eyaphesheya? Noma ngeke ngikubeke ubala njengamanje konke, kodwa ikhona ithoya ehlelwayo njengamanje ekhomba ukuthi izosithatha isifikise la sibuka khona njengamanje, ngoba amaviyo anekhampani okuyona enza i-marketing kade siphuthe yonke. Njengamanje seyinhloleni ukuthi uhlelo lo hambo njengalo. Siselapho nje ngiyakhumbula ukuthi iqembu lomculo wesicathamiya iBlack Mambazo like laya phesheya lacula noPaul Simon, licula ngasi isiZulu. Abelungu bejabulela khona lokho ukuthi asibenze ukuthi bathini, kodwa lento abayiculayo yinto eyehlukile kakhulu. Mhlambe nakunina ukhona lo muzo njalo mfakagcwenza. Ukhona kakhulu ngoba uma nje singabuki phela sibuka lana i-album ezokhishwa amaviyo njengamanje ihlanganisa iy'nhlanga ezehlukene, ngoba kuyo kunengoma esiyenzele ezizothiwa uTawutona ewumcwala. Oh wow. Ku-album ezophuma baningi abantu esisebenze nabo iy'ngwele ezikhona ney'thandwayo njengonto abaseDubai bakhona kwi-album ezophuma njengamanje, okusho ukuthi siyaqala manje siyahlanganisa futhi siyoze sifike naphesheya ukulanda abaculi baphesheya sezento eyodwa. Hayi cha mfakagcwenza, uyazi uyibeka iyagqama impela lento, nombukeli nje ekhaya uyayizwa ukuthi njengoba nila nifisa ukuthi niye kuphi uma senikuleli zinga elilandelayo. Mhlambe mfakagcwenza okunye singabheka ukuthi wena njengonsizwe ikakhulukazi ukuyinsizwe sencane uyiNazaretha, yikuphi okuthandayo ngenkolo yakho yobuNazaretha ukuthi yabona ke lokhu ngiyayiqhenya ngakho njengoba ngiyinsizwe nje yobuNazaretha? Ngicabanga ukuthi ukuba yiNazaretha nje ugogo ufuna ukuyiqhenya ukuthi nje uyiNazaretha lihlukile kunazo zonke izinto, ngoba iNazaretha ubona qhamuthi iNazaretha ukodwa lokho nikuyiqhenya, kodwa ke bebathinta umgidi sengiyadibile nje manje bebathinta umgidi ayikuvele ngiphelele kakhulu uyapilingana bebathinta umgidi noma khona ukuthi lihlabelelo ila ngikulenganele khona ngiyibona ukuthi ayi ngayiNazaretha ngokuphelele. So iyona ke izinto ezingivuselelayo kakhulu lezo enkolweni, umgidi nokuhlabelela ngathi ngahlabelela kusukela ekuseni noma ngide kuthawula ekuseni ziyoshona ila. Ngamanye amazwi ukhona kulento yokuthi ayathi amaNazaretha mayishumayela kufanele kube nento ethile uShembe noma wena uyithandayo kaShembe ayothi uShembe maye kubuza ngayo bese wena uqhamba ngayo noma ikumemeza esigodini sosizi akumemeze ngayo bese ethi mntanami lokhu ngoba uyakuthanda kulungile woza asihambise ekhaya kunjalo kuthiwa kuba into eyodwa nje othi uyenze ezisise kahle uShembe azoyithanda. Wena manje ubala umgidi ubala lekuzayo ukuba isikhathi sikhona bengizothi ake usukume ugidi. Yebo kunjalo. Njoba ingabantu abangayiqembu elicula kakhulu umculo wesintu, yenzeka yini nithuke senitshontsha ihlabelelo noma ingoma mhlawumbe ezithile zenkolo ehlatshelelwa amanye amabandla, mhlawumbe niguqule nizenze into ezothandeka uma ilalelwa umuntu othanda umculo wesintu, ngoba amanye amaqembu ayakwenza lokho athi ingoma yenkolo ebese ifaka emculweni wakhe, mhlawumbe njengamaqembu nje umculo wamaskandi avamile ukwenza lokho. Njengamanje bengakazi sikwenze lokho, kodwa bekukhona engqondweni ukukhumbula ukuthi mina ngumntwana waseNazaretha, umntwana wasebuhleni, umntwana wenyazi, mhlawumbe kuyofuneka lelingana ngasi sigqile esonto engwenzayo bese ngiyintshontsha le yakithi bese ngiyihlanganisa ngibona ukuthi yini engaphuma mhlambe ngiyipha abantu. Ngoba ikhathi esiningi uthola ukuthi abantu uye uthi mangabe wenza lo mculo bese bebheka ukuthi njengoba eyiNazaretha usho ukuthi lokhu ngeke akwenze, usho ukuthi lokhu uzokwenza. Mhlawumbe uthi mawusenza leyo ngoma bese bekhona bathi wenzani usesikhiphe ekholweni uyothina abantu bakesho njalo. Ngicabanga ukuthi abantu basho yonke into, kwesinye isikhathi ufuna ulalele lokhu uNkulunkulu akutshela wona wena musu uyakhohlwa abantu uma nje nomlimaza umuntu, ngoba umuntu uyabuka ngendlela yakhe afisa ngayo kodwa uthola akukona lokho phela kubukayo ingendlela yena athanda ngayo. Manje yikho izinto eziningi imali. Ngicabanga ukuthi ukubhala ingoma nje usithatha uShembe umfake phakathi umbabaza ubukhulu bakhe akukho la kushayisana khona nenkolo.
kukhona umculo owakhuluma ngaye uChelsea wasezweni langaphandle kukhona ialbum enizoyikhipha nihlabelela naye ulima anisebenzisa ngabe nizocula nonke ngesizulu noma yena uzoqhamuka ngolimi lwakubo nani niqhamuke ngesizulu bese yaqhamuka lento isihlangene noma kuzomisa kanjani leyo ngoma usebenzisa ulimi lakhe sisebenzisa isiZulu bese sihlanganisa bese iphuma ebe ingoma esikhona nje ukunye plus akayikhiphi kodwa ke ulozo uyayazi ke lamdansi abathi oh yeah yes mase sihlanganisa le choreography emaviyo uphume into ngicabanga ukuthi abantu bazojabulela kakhulu emhlabeni wonke jikelele liyanda ehlanganisweni seniyizile le music video yakho izoshuthwa nje bekwagxoxa ingoma ezisisho kufanele kibe khona music video njengoba umuntu enisebenze kanjalo bakhona mhlawumbe abanye abaculi kakhulukazi bakhona la ekhaya noma bengona amaNazaretha kodwa enike nasebenzisana nabo noma enihlela usebenzisana nabo ukuze lo mculo wenu wamaviyo ukusabalale nje leSouth Africa yonke nanjengomhlaba wonke njengoba kuyisifiso senu ngicabanga ukuthi kwi-album edlule baningi abaculi sisebenze nabo i-album njengobahube osanda magubane balamfiseni baningi boShosale Khansela baningi abaculi sisebenze nabo nakule album njoba ngisho bakhona abatswana selitawutona insizwa yawini imoto ngaloya nyaka kumasana ukhona ulaka seDubai kuyona i-album so baningi abaculi sayimisele nokusebenza nabo kuya phambili so kusazoba kuhle nje manje kulungile siyabonga kakhulu ngenxa yokuthi umuntu usomile ake sithathele lithuba esiyophuza amanzi mbuyeni unganyakazi la uhleli khona hlala nje uthula uthi du siyabuya khona manje Siphinde sikwamukele mbukeli ohlelweni Shembe Spotlight njengoba ngalesi sikhathi sixoxa nobaba uSibonga wonke Cwenza ongumholi weqembu lamaviyo Ndimandi abantu abaningi baveza ukuthi bayazi ukuthi isikhathini siphambili uke wabaseqenjini isigcino lapho benicula khona igospel nabo babese sike sathi ukuthinta kancane ngaseqaleni kohlelo kodwa siyafisa ukuthola ukuthi usuke kanjani lapha esigcinweni wasungena la eqenjini lamaviyo indaba yami iyahlekisa kancane masuka lapho baba khapha phambili yes iyahlekisa uma ngicabanga isikhathi ingena kwesigcino ngicabanga kula kwaye 2000 kwakueli kakhulu ngicabanga isigcino siqale lapho ye 2000 ngiyakhumbula nje bezongivusa ngemincane kushoda indlela ethile ngasebenzele ekhaya eGround uthile ngibalalela nje kwasho ukuthi indlela ifuna ukubalansa ngiyakhumbula befika bengithinte endoda buzela ngehle ungayishandlele ukuthi ngoba sengingena kanjalo nje oh yeah ngoba ngathi umculo into yasekhaya ngoba nekhehla ngizoziyezwa besihlabele yeah iyabeka nesalwazi sami sasiphiwe kwaqala nje kanjalo ngahamba indlela lesicilo ngiyabonga ngiyakhumbula sitholwa ikhampani i-music house senza ama-audition ePortshepstone eyiphethwe ngalosikhathi uBakumbongeni ngeke sangena kwicast kaBakumbongeni saphusha nje kahamba kwaze kafika u2011 from 2008 kwabo 2011 la khona saphuma kwikhampani ingalo nyaka ke ngapha munye ngonyaka ulandelayo kwasiqala amaviyo ilale ngabe khona sengiqala amaviyo kwabo 2012 abeke eseqala amaviyo ahamba ke nabaza afika la ekhona Sike saxoxa saphasha namagama abantu abathile osebenzisane nabo usuphasha ke manje negama lo muntu obeyiqhawe ikakhulukazi endlaleni eshashalazi kanye naseculeni naseqambeni ingoma unokho ongasekho emhlabeni ubaba umbonge ngeke bekunjani usebenzisana noMahlokovu ngenhlanhla kune show yokugcina esiyenze naye kodwa sengiseqembini lamaviyo bese playhouse yokugcina nje ezinyangeni ngicabanga kwaba inyanga noma kwamasonto ezohamba kwakuyi Afro Soul sayenza ngoba kunengoma esiyenze ne Afro Soul ethi ungayithenga indoda kwi-album yona leke ngizophuma sayirelease yayisingile
so sihlangane lapho ke uMadlovu lapho naye abasurprise umuntu usungaka wangigcina la ngiyinto lo baba bese ngimchaze uNkulunkulu elethe umuntu ohlukile emhlabeni Yebo. ngoba wenesiphiwo esasingaphiwe nombala uMadlovu wekwazi ukuthatha into engekho yenza ibe yinto ngiyawakhumbula nje amashow sasike sikwenze siwarane afike mhlambe nangensuku zombili lokuqala afika ehlibiza yonke lento athi ayike madoda lo msebenzi uthi thina siyawuthanda usuhlangene athi bese uqala futhi ukuthinta ubone ukuthi ayingeke lento ayishoyo ubeyazi umuntu wayekwazi ukulalela ngala ama keyboard amodern 3 athi khona engakhali lapha bephiwe lesiphiwo ehluke ukwehlula koMadlovu uNkulunkulu emphathise into engazi ukhona eminye umuntu ophinda akazi ukuba nayo ngale kwakhe umuntu obeyini kakhulu Mawukhuluma ngeAfro Soul ukhuluma ngeqembu lomculo enisebenzisana nalo noma ukhuluma ngohlobo lomculo iqembu lomculo esisebenze nayo Afro Soul izoba khona ingoma ezophuma eniyenze nabo noma ingoma ebikhona sathi nenza liyashwebe niyenze ikhona leya ngoma kwi-album leni ayiphumile kodwa ngenxa yokuthi sathi mesiyiveza ngamaklibane esiphulani bakhomba bayifuna kwaphoqa ukuthi la siyirelease njengesingle so ihlobo sayithu ungayithenga yini indoda akayithengi sabe sesiyikhipha-ke thebe kuhlala ishow leli yabo asesingena njenge-feature kuyo show asesiyiperforma nabo Mfowandimande ngoba sesiya ngasemaphethelweni ake sibheke la ukuthi njengomuntu osemusha owenza umculo owehlukile imvama enhleni ikuphi mhlambe ungakusho okokuqala uyiNazaretha okwesibili wenza umculo owehlukile ugqugquzela ke intsha ekuthenini izethembe futhi izigqaje noma ngabe iNazaretha noma ngaba lo iNazaretha kodwa ngokuthi basukumele phezulu ekwenzeni umculo njengalo engakusho liqala ukuthi sekulula manje la khona wonke umuntu owumzulu oyinto owumzulu noma akugena seyiqhenya ngento ayiyo akusekho ukusaba ukuthi ngiyibhinqa noma ngiyini ngoba amabhinqa nje manje abantu abathandwayo bahamba phambili so isekulula kubo thina soqala lo mculo ubunzimana izinto eziningi zokuthi bokuthiwa ufaka ibhishi noma ufaka umtshotshovu lo ngufaka uphithawu ubuke njengento nje mhlawumbe yasemabona sayifaka abantu base bayithanda kodwa okukhulu engakusho ukuthi abantu abeze emculweni ngoba unento balethe emculweni bangangena emculweni ngoba bona becula ngoba bazobe sayihamba indlela bashayise bawo emculweni awungangeni unezwe lihle lokwazi ukucula ngena ngoba kufanele ungene emculweni ucule ngoba kuyenzeka abaningi abantu esibaziyo abanabazamanje nabasekho so bingekho lento ukuthi babizelwe la bangene ngoba bezwavuma ukuthi fanele bangene wahamba kwaphela ngaba sisibaxoxa ngekhwela isikhathi samanje ngamanye amazwi mfowethu uthi uthando lomculo akube yinto ehamba phambili kuloyo ofisa ukuyimbandakanya neqembu thizeni noma ofisa ukuthi nje yena yedwa angene emkhakheni ozomculo okukhulu engakusho la baMageba ukuthi iyaphuza ukufika imali emculweni khona abantu abafika baya ngisiyakuleyo thanda khona abantu abaya emculweni ngoba bebona osibani bani behamba ngemoto ezinkulu behlala emizini emikhulu bese beyicabanga ukuthi uma bengena emculweni kusasa zokwadala yabona kusasa zokwadala ideni yinde indlela yinde ehanjwa la emculweni ukuze kushaya isikhathi ngoba kuyenzeka uNkulunkulu akuninge nje ushaya ama-hit kodwa uthola ukuthi imoto ayigibeleki uthola ukuthi akuhlaleke emzini omkhulu uthola ukuthi imali onayo yokuphila nje hayi usukenza so akubo uthando kakhulu olufakayo emculweni kuneyithelo iyithelo zikahamba mayifike ngesikhathi sazo ngoba manje sesifika empeleni emaphethelweni njengegroup imali ayinqabanisa kafushane ngicabanga ukuthi akulula lokho ngoba uma sisebenza namaviyo although siyi-group kodwa amaviyo ikhampani eyimele so bonke umuntu ulamali uqashiwe ikhampani which means bonke abantu banama-contract futhi kulabantu babe nama-contract nje uyathi ngihola malini akuyona imali efika ithelo la kuthiwa hlukaniselane ngimande manje siyabonga kakhulu isikhathi osiphe sona isikhathi sethu sesonakele akunikeze nje ama-second amabili ukuthi nawe uyibongele kumbukele ekhaya
ngiyabonga kakhulu umbukeli emakhaya, ngiyabonga kuyibonana streaming ukumenywa ngithi nje uNkulunkulu abe nani ngekhathi zonke. Awu siyabonga usihlonipha nemanje usize usikhonzele eqenjini lamaviyo. Mbukeli siyabonga kakhulu ukuthi uvume ukuba ingxenye yohlelo. Bekuyintokozo ukuthi siwethulele lona. Sethemba ukuthi nawe ukuthokozele ukwethamela lolu hlelo. Asikhumbuze ukuthi thina usithola noma kanjani ubonani streaming. Igama lami nguDo wakwaZulu. Ngingubaba kaPumpkin. Khulumani kahle Makhono.